Sasho sangena thina singalala endleleni nanazi indaba ze1 KZN TV ehamba phambili namuhla. Kushona abafundi kuphaphalaza itekisi. Siyalawuleka isimo ebaqulusini. Kanti amabhasi kaMthethwa ithi siminga nkomo. Nina bezulu edumele ngahlomanga kwakhangela amankengane nazi indaba ze1 KZN TV zifunde uphilanwa kaCebekhulu. Sanibonani. Babalelwa kwabayisihlanu abafundi abashonele ngemuva kokuthi itekisi abebekade behamba ngalo bebhekeke esikoleni liphaphalazele lawo khalakathelo odongeni kwelasenkulisa embali eMgungundlovu KwaZulu-Natal namuhla. Izisebenzi zalenkulisa zithi kazazi ukuthi abantwana basinde kanjani njengoba bese befikile ekseni kule nkulisa. Abazange besafike ezikoleni abafundi bezikole ezahlukene embali eMgungundlovu kulandela ukuthi itekisi abebehamba ngalo liphaphalazile layo shayisa inkulisa. Osebenza kule nkulisa uthi besanda kususa abantwana ngakuleyo ndawo. Kufika into ethi angiphindele emuva ngibasuse ngala abantwana ngithi wozani ngala angithandi mandlala ngala futhi msana ukulidlala ibhola. Bathe mangiqeda nje ngingena nje kitchen kwakuthi bhuzu kanti uma wengane uyeza naye ngemuva. Mangibheka ngiyahayisa ngithi senziwani ingane nkulunkulu wami ekseni ngizwa kukhala umsindo odume emadlebeni kabi sezibalekile zizobamba mina. Uyabaleka noma wengane uzosithela ngalana. Thina sesingena ekitchen sonke nabantwana laba kade bevele bekhona. Abantwana manje sebebuka mina. Bashawa uvalo ngendlela eyisimanga. Sebeyathalaza nje. Sengiyabaleka nami ngilandela uma wengane siza ngala ngoba angazi kwenzekeni. Mangiphindele emuva ikhathi ubuye umqondo uphindele emuva. Hawe ma nazi ingane ziyakhala phakathi la emotweni. Hawu Jesu kwenze njani? Hawu ngaqala ngamemeza. Umfeka uthi indlela kwenzeke ngayo itekisi lindizile lisuka emgaqweni phezulu. Indizile le moto ayihambanga phansi. Indizile azothi fohlo lapha ya. Igetshe ngishumpombe yabonje lapha esihlahleni ila kade ihuzula khona lapha yana esihlahleni. Iyasiphodloza la ngale eklasini la ngeke ngibahlalise khona ngoba ngifuna bahlale ngala la ngezubabona khona. Hayi mase ngibuyele emuva seziyakhishwa ingane kanti ingane yini ngangaka weJesu zilimele ingane zabantu zashona ezinye khona la. Omunye umzali obelethe ingane kule nkulisa uthi usathukile namanje. Ibize emva kwami kumbi bengilapha kuloya mnyango lo iza kumini kumbi and then I had to run away because bengibona content ngala because bengakaboni kahle ukuthi yenenzakalayo kodwa sigcwele intuthu la. Ngibone ngoba sengiqhamuka ngaleli side leli ukuthi khona imoto ekhona la. Okhulumela umnyango wezokuthutha KwaZulu-Natal uthi kusenziwe uphenyo ikakhulukazi njengoba kusolwa ukuthi umshayeli usheshe waphuma emotweni wabaleka. Ungqongqoshe uMthombeni usecele ukuthi amaphoyisa kube yiwona angenelelayo enze uphenyo emva ukuthi kube nensolo zokuthi udriver ushaya istaff ngesikhathi itekisi lehlika la wabaleka omakhelwane bavusene bezwa ukukhala kweingane ebeyingazi izokwenza kanjani ngoba beziphakathi nokuthola nje ukuthi iTraffic Management Corporation nayo isondele isukele ePitoli izokwenza uphenyo ngoba phela ukuhamba kwabantwana abawu5 isehlakalo lesi sesishaqisile ungqongqoshe uzwakalisa okukhulu ukudabuka ukuthi ikusasa lethu selishabalele nje engozini edalwe izinto esingatholi kahle ukuthi ngabe iziphi ikakhulukazi leyo ukuthi udriver uphume istaff kuyona imoto. Abekho abantwana abalimele kule nkulisa ezindabeni ze1 KZN TV ngo-Ayanda Dube ngisembali eMgungundlovu. Sesidambile ke isimo kwezinye zeingxenye kumasipala wasebaqulusini enhlaneni kaMthaniya njengoba umeya olomkhandla sexoxisene namalungu omphakathi abebhekishela udaba lokucishela ugesi amahora 4 ekseni kuphinde futhi kubeke nga4 ntambama. Ekhuluma ngeneziko le indaba umeya lomasipala uSifiso Mkhwanazi uthi ugesi bawunqamula ngoba nakho benesikwelete esikhulu kwaEskom. Bave kombhejazana abantu bangaphansi kwamasipala abaqulusi emva kokucinyela ugesi. Imeya lomasipala uSifiso Mkhwanazi uthi njengomkhandlu banesikwelete esiningi kwinkampani ephehla ugesi kuleli uEskom. No ebaqulusini kusuka izolo kunembhikisho yomphakathi kuqale umphakathi waseMondlo sekukhona nomphakathi waseCliffdale nowaseHlobane kodwa imbhikisho yonke iaround udaba lokuthi umkhandlu unqume ukucima ugesi ngenhloso yokuwonga okuyi load reduction
kwenza lokhu ngoba sixakwe isikweletu sika Eskom kabi esibanga ukuthi sithenga ugesi omningi kodwa sithola imali encane ngonyanga ka August kuphela nje sikhokha imali engango-42 million sikhokhelwe Eskom. Ngakho ke sase siyabona ukuthi uma sibukela kwabanye amasipala nakuyo Eskom uqobo ukuthi udila kanjani nesimo esinjengaleso, sibe sesithatha isinqumo sokuthi kuzoba nama-hour amane ekuseni namane ntambama la khona ugesi sizocima ngenhloso ukuthi isehlise isikweletu sika Eskom ukuze sikwazi ukugcina umasipala wethu. Uqhubeka ngokuthi bahlela ku-290 million wamarandi kanti basabela ukuba kucinywe indawo yonke. Siya-understand umphakathi akusiyo into emnandi i-load reduction kodwa nathi asinayo option njengomkhandlu ngaphandle kokuthi sithathe isinqumo ngoba senzele ukuthi singabi ne-blackout e-Friday la khona ngelanga Eskom esivalile ugesi nxa yokuthi isikweletu sethu sesiphikelele ku-300 million siku-290 million rands. Ngakho-ke sizama ukulungisa leso simo akungakho ngoba sipanisha kodwa kuphoqele ukuthi siqale siyenze i-load reduction kulezi ndawo ezingakhokhi kahle ezikhokha kancane kakhulu ngoba siqhubekile nokusupply ugesi ngendlela ejwayelekile kulezi ndawo ezikhokha kangcono noma nazo engakhokha 100% kodwa siyaqhubeka ukugqugqumezela abantu ukuthi abawuthenga ugesi laba abane prepaid laba abanama conventional meters abakhokhe ugesi abawusebenzisile. Ubesenxusa ukuba abantu bebhalisela uhlelo laba indigent. Siyaqhubeka ukugqugqumezela abantu kade ngikhuluma nje nabo one on one la Cliffdale ukuthi aba-apply phela aba-applyele indigent ngoba abantu abaningi aba-apply indigent kade sincenga amakhansela nama-ward committee ukuthi awahambele abantu abanikeza ama-forms e-indigent ukuze bathole ugesi oyisaphulelo labo ngempela abaqualifyayo ngenxa yokuxakeka. Kodwa njengomasipala kwi-master plan yethu esiyixoxe emkhandlwini ngolwesine oludlule asimile sizama ukubuka ukuthi ngeke sikwazi ukuthola ugesi lo otholakala ngelanga okuyisola. Sinama-plant njengomasipala siyayithola inkampani ezithi zingeza zizofaka i-solar plant ukuze siyiphehlele thina ugesi ey'ndaweni zethu sikwazi ukufaka ugesi wethu ozobe uphehlwa yithi njengomkhandlu wabaqulusi. Kube kuthobeka dladla ezindabeni ze-1KZN TV ngise-Vryheid. Inkampani yamabhasi esizana Mazulu Transport SMT ehambela kwesakamthetho empangeni enyakatho nekamthaniya ithi sikulungela ukuqala kabusha ithutha abagibeli osekuphele cishe inyanga yonke nesigamu behamba kabuhlungu kulandela isiteleka sabasebenzi. Khulumela ke le nkampani uFaisal Baila uthi ke sebeqasha abashayeli abasha ukuze baqale umsebenzi wokuthutha abagibeli. Ngemuva kwekumzuliswano eminingi yenkombankombane phakathi komsebenza nomqashi benkampani yamabhasi Methuna SMT kugcineke kuba nomhlangano. Lo mhlangano ubuphathi kwemeya kamasipala wasemfolozo uXolani Bhengu abaphathi bezinkampani zamabhasi. Lo mhlangano kugcine kuphumeke isivumelwano sokuthi abasebenzi abangama-42 bazobuyela emsebenzini wabo wejwayelekile ngesonto kuthi laba bese bevele befikile bese bebuyela eThekwini njengoba kunezinye izikhala abazokwazi ukuthi bengene kuzona. Lapho ke kunxusa umphakathi kube ubekezele nje lezi zinsukwana anduba ke abashayeli abebevele beshayela ngaphambilini bebuyela ke kulomsebenzi ngesonto. Okokuqala lokho besivumelana ngakho kuyisicelo senu sokuthi o-driver ababuyele bonke emsebenzini bayavumelana nako bese kuba isicelo lesi esisodwa sabo ebesithi bayazi ukuthi bakhona laba abanye bakwamthetho bala empangeni esebebe baqashile so ke bayacela ukuthi ke bona njengoba kufika ukulokhuza udaba nje labo bantu labo ngoba bavele bangabakhona la kwamthetho bayacela ukuthi cha bazoqhubekela phezulu kwabo okusho ukuthi into ezokwenzeka njengamanje bazothatha o-driver abawu-42 njengamanje bese kuthi laba abanye abawu-10 bese kuthi laba abanye abawu-10 babathatha ekupheleni kwenyanga ngomhla ka-30. Leli ke igxathu eliya phambili ekuxazululeni kenkinga ebesidonse isikhathi eside kongavumelani phakathi kwabasebenzi nomqashi nobese kunomthelela omubi ke kubagibeli ebebesele dengwane bengezinazo izimoto zokuthutha umphakathi. Sibonga nje ukuthi
usukumela ludaba kuze kufike lesigaba lesi esikuso njengamanje. Sawubonga futhi uma kugcina kwenzekile ukuthi bonke abantu bethatheke ngokwesifiso senziwe ukuthi bonke abasebenzi bethatheke bebuyele emsebenzini. Ezindabeni ze1KZN TV nginguSamukeliso Nqulunga kusempangeni. Othisha besikole samabanga aphansi isikhwele semlaza eThekwini KwaZulu-Natal kanye namalungu omphakathi babambe kumbhikisho nokuthula njengendlela okuzwakalisa ungenami kwabo ngendlela abaphethwe ngawo othisha nhloko kulesi sikole. Bekhuluma ke neziko le indaba abaveza ukuthi baphila ngokusatshiswa ungabi nandlela yokukhuluma nakubafundi ngezinye ke zezinto abathi ke zenziwa yilo thisha nhloko. Ukuphathwa ngesandla sensimbi sekuphoqe othisha besikole samabanga aphansi isikhwelo eMlazi ukuba babhekishele uthisha nhloko waso. Eyinkinga esinazo sizobala nje ukuthi uthisha omkhulu wakulesi sikole usiphilisa ngokusabisa uyastraightenisha akanayo indlela yokukhuluma nathi. Ngizomenshina izinto 1 masikhuluma ngeindaba mhlawumbe ukuthi kukhona uthisha ogulayo. Uyaye athi ukube wayazi ukuthi uphila ngokugula ngaba akaqashanga. Kokunye athi mhlawumbe mawucela ukuhamba mhlawumbe ugulelwa ingane athi ingane zenu inobaba azinabo yini obaba. Kunomunye uzako wethu kusho ukuthi kwathi ngenye imini wathola icall yokuthi engathi usehanjelwe isihlobo sakhe emhlabeni. So indlela eyamdevastate ngayo leyo nto waya kuthisha omkhulu ngoba ecela ukuthi am excuse from ama duties waya ekhala. I-response athisha omkhulu yathi musu ukutetema wena aqali ngawe ukufelwa. I did not make a mistake. What ukufelwa not ukushonela. That's how insensitive it is. And abanye yabo njengoba usibona siyiqeqebana nje abanye bahleli ngokusaba because bayazi ukuthi bazovictimize. Bese kwa amalungu omphakathi labo thisha basebenzise isikhathi sekhefu babhekisha bephetheke izingqombe ezizwakalisa ilaka labo. Bathi ke lesi simo sesitholeleke ekutheni abanye babo bangeniswe esibhedlela ngenxa yokukhwantalala. Bathi ke futhi lempatho isidlulele nakubafundi kanti sebebhale kwaphela uinki bebhalela ke izinyunyana kanye nomnyango. Nje kune program la esikoleni reading program whereby ingane ziyayifunde ngoba sifuna ukubuild confidence yazo. Usephoxa ingane ezimbili wayihumiliate phambi kwezinye ingane. One of the children ubekhuluma ngendlela ukuthi uyarola mayikhuluma isilungu wavela wayihlutha imic wathi hey lalela isilungu akulona ulimi lwethu so ngale usurolela la phambi kwengane kwiassembly. Enye ingane ine speech lokhuzana problem wayiphoxa ngoba ayikhulumela phansi phambi kwezinye ingane and we have a recording of that ekwenza. Esifuna ukusho ukuthi siyacela ukuthi njengoba nje sekwenzeke kanje siyacela i-support ukuze sikwazi ukuthi sisizakale because unions and the department has failed us. Yiloko nje sifisa ukusho. Siyafisa ukulekelelwa ukuze siphume kule nkinga esikuyona. Amalungu omphakathi abe yingxenye yalombhikisho aveze ukukhathazeka ngalesi simo. Asikwazi ukuthi siluze othisha abathanda ukufundisa nabathanda ukulekelela izingane zethu ngomuntu oyedwa. It's either uyashintsha or sizoqhubeka nalama peaceful protest kanjena sizosupport. Sibathumelile umhlolo ukuthi ayosicheckela ukuthi lolu daba lolubikwayo ukuthi uthisha batelekela uthisha omkhulu. Masifika namhlanje isikole bese normal operate nothisha befundisa abantu singaqinisekisa ukuthi nebala ikhona incwadi othisha abayinike umhloli enezikhalazo ngendlela uthisha omkhulu abaphethe ngayo. Udaba ke esil-investigator leli ukuze sikwazi ukuthola isisombululo esizokwazi ukuthi sibe amicable sibe nokuthula kukwazi ukuthi kusetshenziswane esikoleni ngaphakathi. Kanti ke lo mbhikisho usazoqhubeka ezindabeni ze1KZN TV kube kuntomkhona Mvubu ngeseThekwini. Asithi ishelele itolweni nabesilo siyabuya nezinye zindaba. Asibonge siphinde sinamukele futhi kwindaba zethu ze1KZN TV nazo kezona ndaba esithi izo ezihamba phambili namuhla. Kushona abafundi kuphaphalaza itekisi. Siyalawuleka isimo ebaqulusini kanti amabhasi kaMthethwa ithi simi ngankomo.
Ukhwela wadilika kwamalungu ekomiti eliphenya ngeinsolo zikakhomishana wamaphoyisa KwaZulu-Natal uJenene Nhlanhla Mkhwanazi ongumholi we-EFF uJulius Malema. Lokho kwenzeke ngesikhathi bedingida ngodaba lokuthi uMkhwanazi azoze aveleke ngaphambi kwekomiti labo uma ngabe sebeqede nekhomishana kaMadlanga. Lokho kwenzeke kumhlangano obubanjwe ngohlelo lwezobuchwepheshe besimanje manje namuhla. You must decide whether you want Mkhwanazi before the committee or you don't want Mkhwanazi before the committee. And if you want Mkhwanazi before the committee, in the terms of reference, there are mechanisms to get Mkhwanazi into the committee. Mkhwanazi told you, I'm not coming to you, even before there was an actual date of the commission. That's how junior you are. We're being juniorized. You have turned this committee into a toothless body. It is going to be the most useless body. I'm not even sure if some of us can continue participating in such a committee that agrees on something and do something else. Leli iphimbo likaMalema ezwakalisa ungenami mayelana nokuvela kokuthi uMkhwanazi angeke akwazi ukuvela kubona maduze. Okunya kuvezile uthi uyabona ukuthi khona abavimba ukuthi uMkhwanazi avele phambi kwekomiti labo. Lenkulumo kaMalema ibilandelwa izethulo ezenziwe ngombiko obuchaza mayelana nokuthi bazamile ukumthinta uMkhwanazi bemnxusa ukuthi avele phambi kwekomiti kodwa wathi akatholakali ngoba wenza amalungiselelo okuvela phambi kwekhomishana ngesonto elizayo. Okhulumela ikhomishana kaMadlanga kuleli sonto okuvezile ukuthi ukuhlala kwekhomishana kuzoqala kahle ngesonto elizayo. Ufakazi oqala kuzoba uyena uMkhwanazi. General Mkhwanazi, it has reserved him and plans to continue those consultations throughout this week, as well as the early part of next week, ahead of the first public hearing to be held next Wednesday, the 17th of September 2025. We are aware that the Parliamentary Ad Hoc Committee would also want Lieutenant General Mkhwanazi to testify before it as soon as possible, and we are communicating with the Ad Hoc Committee to ensure that this happens cooperatively. Kulo mhlangano wekomiti kukhona abaphakemise nokuthi aqhutshwa kanophenyo bese gcina uMkhwanazi mase etholakala. uMalema uthi lokho ngeke kubasebenzele ngoba uphenyo lwabo kumele lihambisane lofuthi ligxile eyintweni ezobe uMkhwanazi ezethule kubona. All of a sudden, even if Mkhwanazi becomes the last, that's fine. We can look at other people. Why? Because you don't want the truth. And you create an impression that you want the truth. You don't want the truth. I am here to seek the truth. That's why I'm saying Mkhwanazi must be subpoenaed. Mkhwanazi must come. We have nothing to do with the commission. We can never use a material of the commission in our committee. Mkhwanazi must write an affidavit directed to our chairperson, and that becomes a document of our committee. Ubhekicele ofani Masimula uNhlanhla Mkhwanazi usenzo Mchunu sasekhefini kanye nabanye ibona okulindeleke ukuthi bavele phambi kwaleli komiti. Kuzokhomleka ukuthi ukusungula kwale commissioner kulandela ukuthi uMkhwanazi waveza izinsolo zokuthi izikhulu zamaphoyisa zinobudlelwano kanye nezigilamkhuba ezibhekene namacala abucayi. Kudebo Hosbisi wezindaba ze1KZN TV ku channel 261 ngiseThekwini. Ukukhuthazwa intsha kuba kebambi iqhaza emkhakheni wezokuvakasha kwele kaMthaniya. Lokho kwavela ngesikhathi kuvulwa ngokusemthethweni inyanga yamasiko nezokuvakasha endaweni yaseDlangezwa ngasempangeni enyakatho nelikaMthaniya namuhla. Ngqongqoshe lomnyango umfundisi uMusa Zondo uveza ukuthi ezokungcebeleka zibambe likhulu kiyiqhaza ekuthuthukiseni kumnotho nokudala amathuba omsebenzi kulesifundazwe. Yethuleke ngokusemthethweni inyanga yezokuvakasha Tourism Month yethulwa ke-Endoni yamanzi Bar and Grill kwaDlangezwa enyakatho nelikaMthaniya. Umgubho kulonyaka ungungaphansi kwesiqubulo esithi Tourism and Sustainable Transformation. And so this year, under the global banner of Tourism and Sustainable Transformation, KwaZulu-Natal is also embracing that call with renewed determination. So we are here to mark Tourism Month, and this gives us the opportunity to reaffirm tourism's role as a driver of growth, of pride and inclusivity. Tourism is about showcasing our landscapes from the Drakensberg to the Indian Ocean,
about telling our stories through heritage and film, and about ensuring that every district in this province benefits from the visitor economy. Ungqongqoshe wezokuvakasha KwaZulu-Natal umfundisi Musa Zondi uthi-ke ngokusebenza ngokumbasana namakhosi akhe lezindawo zasemakhaya bazimisele-ke ukuqinisa imisebenzi emihle eyenzeka-ke ezindaweni esithuthukisa-ke ezokuvakasha ziphinde zithuthukise nomnotho wesifundazwe. Ezinye zezinhlelo ukuthi-ke bathuthukise izindawo ezingamagugu esizwe, amabhishi nezinye eziningi. The Port Danford Beach Development, the King Cetshwayo Monument Site, and the township route that will showcase living heritage. Coupled with the planned relocation of the regional airport, we are laying the foundation for easier access from across KwaZulu-Natal and neighboring SADC countries. This vision for Northern Zululand aligns directly with our rising arrival numbers and national growth trajectory. uSimphiwe Hadebe ungomunye abantu abasha batholeke ithuba lokuthi beveze umsebenzi abawenzayo njengoba enendawo yokudla enamagumbi ezivakashi engenye yezindawo ezintsha kodwa ke esedlale indima enkulu ukuthuthukisa umnotho kuhlanganisa nokudaleka kwamathuba emsebenzi. uHadebe uthi ke ziningi izingqinamba ababhekana nazo kodwa kunethemba lokuthi ke iminyango kahulumeni efanele izongenelela ilekelele ukuba ke bakwazi ukuthi ke bengosomabhizinisi abancane nabasafufusa beqhubeke nokuthuthukisa izindawo zasemakhaya. I think we can all agree ukuthi yinhle lento esizama ukuyizama yabo siqala ukuyizama kuyasho nje kona ukuthi ama challenges maningi. One of the biggest ones that we've been facing is the access road engena lana until about literally 2 days ago umgaqo wala kade ubhuqu so from la eqaleni kuze kuyofika lapha yana phezulu umhlathuze has come through in the biggest way izo supporter ukuthi kwazi ukuthi ulungise wona lo mgaqo indawo yethu ikwazi ukuthi accessible to ama customer ethu afana nani. So siyabonga kakhulu ngalokho. So kuyimanje nje nesisesimweni lana amandla ethu asibeke khona. So sinesifiso sinezama ukunxusa omasipala o tourism KZN or whoever ethi ukuthi bakwazi ukuthi nathi basilekelele to take indoni yamanzi to le vision esasinayo kwasaqaleni. Sabeniza 1 KZN TV ngengusamukiswe Nqulunga ngekwadlangezwa. Amalungu omphakathi waseManguza kwamhlabe yalingana enyakatho nesifundazwe KwaZulu-Natal athukuthela ganunu wabo namuhla esola kumkhandlu wenkosi yesizwe sakaTembe ngokuba nesandla ekuvimbeni intuthuko ebhekiswe emphakathini. Lamalungu omphakathi aphinda asola kumkhandlu wenkosi ngokwashaya indiva ulalelo kwezidingo zawo njengoba ungazixaki ngokufika emhlanganweni esuke kebizo lokuzoxoxisana kanye ke nawo. Aqhinga ngaphandle kwenkantolo lesizwe sakaTembe amalungu omphakathi aseManguza anganelisekile indlela aphethwe ngayo ubukhosi athi abeze emhlanganweni ayobise ngokuvumelana nomkhandlu kepha-ke ubungabonakali nangokhala uvela namasanga senkantolo yenkosi. Laba basola ukuthi kunabathile emkhandlweni yenkosi abavimbela ukuthuthukiswa kwendawo yabo ngokufuna intshontsho kubatshala izimali abeza ke emphakathini lokho kuholela ekutheni-ke bese behlehla nyova kungabe kusaqhubeka lutho. Sibize ubukhosi ngesimo esokujika kwamadelivery endaweni. Siqaleke ukumasha mhla ka25 ngenyanga edlule. Sabiza wonke ama department saya kwamasipala, sabiza isibhedlele ngenxa yokuthi singayiboni, sabiza home affairs ngenxa yokuthi singayiboni idelivery ezemphakathini. Basiphendulile ke bonke kodwa kutholakala ukuthi idelivery khona la ivaleka khona uma ifika bafuna u50%. Njengamanje ke siqoqa ubukhosi ukuthi cha ubukhosi asihlaleni phansi ixoxe ukuthi njengabaphathi bezwe idelivery kanti ivimbeka kuphi buyasibalekela njengoba nibona nje sime lapha abokho ubukhosi. Sokuze kwavulwa amacala ke kwavulelwa abathize ngomunye mina sengiboshiwe ngibuya khona enkantolo ngivulela icala kuthiwa sengihlokoza abantu ukuthi abavukela umbuso. Esingakwazi ukuthi kungathi uma ngempela abantu bekhala kuwe sokufanele ukuthi kube khona ababoshwayo. Lo mphakathi uphinde ukhaleke ngokuhlukunyezwa umkhandlu wenkosi ngentela efuna ngempoqo ka50%. Umphakathi la ukhala ngokuthi bewusebenza kune project la eMazingweni okusebenza nje umphakathi uhulumeni wayinikeza ebukhosini ukuthi umphakathi awuphile khona. Umuntu uma ehola 5000 kufike kuthiwa bafuna u50%, bahafula leyo 5000 uthola ubukhosi ngaphandle kwesivumelano nangaphandle kwesizathu.
uma ulotshololela kufuna imali engango-2000 noma uhlawulelwa ngaphandle asazi le tax ukuthi iqhamukaphi ngoba phela lento isuke ingathengiwe. Uma ufuna ukwakha kuthiwa uma uphuma ukhipha ingane yakho iyokwakha lapha kuthiwa hayi kufanele lo muntu akhokhe iconservatory 1500 plus athenge nezinye zezinto ezingahle sithathe u1500 shuthu no 3000 imali okufanele ikhiphe. Yikho sithi abasondele phela sizokwazi ukuxoxisana ukuthi lezi izinto esingayifuni azehle. Lo mphakathi ukhala ngokuthi ungalala kwezimvo zabo ikona ke abathi kuqinisekisa ukuthi kukhona ukushaya amanzi. Sayezala ngomhla ka14 sazokhuluma kuthiwa induna zizophendula. Masifika la induna zisekho asiyithola impendulo phela ukuthi zaziyephi. Uma sibuyisa kwathiwa sahlela umhlangano ngomhla ka5 esasivumelana nobukhosi ngawo. Okodwa kwathi sifika la ngomhla ka5 yathi inkosi yona iveza umlayezo ukuthi sisibhalele incwadi ukuthi ayu recognize lo mhlangano ngoba uhlelwe yithina awuhlelwanga yiyona. Umhlangano urecognize umhla ka11 okuyinamhla kodwa namhla itholakala inkosi la akatholakala undunankulu la. Inkosi yesizwe sakwaTembe ithembise ukuthi izophawula iphendule ngalolu daba maduze. Kube sekuphuma nencwadi ehlelisela umhla ka16 kuMandulo umhlangano omkhandlu nomphakathi njengoba kwanamuhla ubhuntshile. Ezindabeni ze1 KZN TV kuba inkosi eMthembu eMangozi. Asiphinde sithi shelele izitolo nenabesilo siyabuya futhi nezinye zeindaba. Nenabesila sibonga siphinde sinamukele futhi kwindaba zethu ze1 KZN TV. Nazi ihlokwana zethu esithi yizo ezihamba phambili namuhla. Kushona abafundi kuphaphalaza itekisi. Siyalawuleka isimo ebaqulusini. Kanti amabhasi kaMthethwa ithi siminga nkomo. Ake sibheke engosini yezomnotho. Iranda kuleli ngu17.54 kuyidola laseMelika libe ngo20.70 kupondo waseBrithani libe ngo20.51 kueuro yase-Europe. Intengo yegolide ingu$3,627.49 ounce kuthi intengo yoyilo ngahluziwe yona ibe ngu$67.49 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Kusho lukhulu kumqeqeshi Orlando Pirates Abdesalam Wadu ukutholakala elinye ithuba lokuphila aholekelele iqembu emidlalo namanqamu ye-M10 8 izodlala neStellenbosch FC ngehora lesithupha ngomgqibelo ntambama eMbombela Stadium kwelaseNelspruit. Owadu kukhulu emeke kokuqala nabezindaba esithangameni beSerand Stadium eGoli izolo kulandela ukulimala engozini yemoto nabanyoza kwabahlanu esingakadalula isimo sabo namanje. Behlele le ngozi ngokuphela kwenyanga ke ledlule bebuya ke emidlalweni weBetway Premiership neChippa United lapho beshayiswe khona ke imoto bezama ukusiza bebevelelwe ngengozi emgwaqeni. Lo mqeqeshi odabuka laseMorocco uzobehleze kokuqala kebenchini lePirates emidlalweni wamanqamu kusukela ejoinile ngaphambi kokuqala kwesizini esuka kwiMarumo Gallants afikele kuyona eNingizimu Afrika ngesizini edlule. Ake sibheke naso isimo sezulu esingalindeleka. Nena bakampondo zamile njena kube zamile enkomeni sasokwakha amagudo okubhemela kwamzimba umntwana nethimba lonke nje le indaba sithi khumo. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile